Kunesibonelo bengifuna ukusenza. Umzekelo wami uthi kulo lonke ilokishi engike ngaya kulo, even leli engihlala kulo, kuyenzeka kube nendodakazi kaMahlangu ithandane nomfana kaMaduma. Lo mfana kaMaduma lo kuyabonakala ukuthi impilo imile, ayindawo. And bonke abantu bayabona ukuthi lo mfana lo, le ntombazane ayimfanele ngoba akukho kuhle okwenzakala ngempilo yakhe. Kodwa lo mfana ngoba uyinhloko kuleya relationship, wenza le ntombazane ibone lezinto ezifisayo ingasuki eceleni kwakhe. Ihamba iminyaka solo sithi le ntombazane idlala ngesikhathi. Bakhona abafana, awubuke walapha kaMthembu uceda isikolo sekayasebenza, solo lo impilo imile. Lokho kuchaza kona ukuthi uma unobuholi obuqotho, nathi singayibambi imishado yethu. Ngoba into engiyibonile esikhathini esiningi, abomama abangaliswa ukuthi izinto azilungi. Abomama babangiliswa ukuthi abobaba abaholi ngendlela efanele. Ubaba naye akazi noma uyafuna ukwakha, ubaba naye akazi noma ifensi njengoba iwile uzoyivusa. Ubaba noma kungaphuma inyoka kulotshani kuyayifanela kuye, as long as yena yile wabuya wabuka i-TV wafunda iphepha. Ngakho-ke nathi funa sizilungise thina ngoba iy'nkinga ey'ningi ziqala kithi. Yabona uma uzo-attend izinto ezifana njengabo-counselling, before bazokubuza iy'nkinga zakho, bayakuthatha bakubeka endaweni ehlanzekile. Kuney'nyoni, kunedamu, kunamadada. Immediately ufile lapho uzwa ngathi upholile, kuhlanzekile. Ingqondo ifangishina kahle, ishaya umoya. Manje nathi njengabobaba, ukuze sibe ne-vision eproper, kudingakala kona ukuthi indawo esihlezi sikuyo, yazi umnyango baze bawuvale ngephepha ubaba khona. Ungavalwa, yebo. So funa uma ubaba uzijwayeze ukuthi izandla usebenze, ungaqasha engabe iy'nthoro yikhona, kodwa-ke zibambele izinto eziningi. Ngoba nakho ukuzibambela kwenza lo mama ukuthi akwethele. Yayibona? Ngoba manje lapho ilayithi liphukile ukhona. Uthi hhayi, asilinde usibeko. Ngelinye ilanga uthola usibeko ushintsha ilayithi, sekukota wena futhi. Kanti wena ojwayeze lo mama ukuthi wena usetshenzelwa usibeko lapha endlini. Yayibona? Manje-ke asizibambele thina imisebenzi yokuba obaba ibe ngakithi. Amen. Angichubeke. Ngibuyele futhi uProverbs uchapter 19 iverse 14. Kuthiwa izindlu nomcebo can be inherited, kodwa a prudent wife is from the Lord. Yabona umnandi ke manje ngoba ubaba uSikhosana mangukuthi ubaba wakhe unenithoro, uyarelaxa azi ukuthi nedi ikhehla amalala ayinto zingakimi. Uyayibona? Nibonile mosinane ngithi inkosi beyithabile abantwana bahambile ngithi. Abanye bakhulekwe ngey'modera, abanye bakhulekwe ngama-truck ngithi. Khona bamkhulekwe ngonkosikazi? Akekho. Ngoba umuntu, the only person ongakupha unkosikazi oqotho uzimo kuphela. Uyayibona? So ungakuceba konke komhlaba, ungakuthola konke, kodwa mawunganawo umusa unkosikazi oqotho umthola kuzimo kuphela. Yazi kuningi. Yazi kungenzeka manje mhlambe la kithi kukhona ubaba ozibuzayo ukuthi yini ekufanele ayenze ukuze inkosi ibe nohawu nozwelo. Angithi ngithe mina uma uzothola unkosikazi oqotho, inkosi izosuke ibe negrace kuwena, ngithi yaphinde yaba nozwelo. Awuthi ngiyichaze futhi. uProverbs, yabona izaga kukhulu okufihlwe kukona kodwa akufihlanga phambi kwamehlo wethu, net asikakakufundi, kodwa awuthi nginihumushele kona. Izaga futhi uchapter 8 uverse 35 ithi abathola mina bathola ukuphila and favor the Lord. Okay, sibuyele emuva. Ya uthi abathola mina bathola ukuphila.
nomhawu. Shuthi khona le verse abalifundisa ecrash. Ngangilizwa nje ingane yami lisho. So lilisho solo liyangikhathaza ukuthi mina ngifuna imodera lo mfana usho lento ayishoyo umama wakhe konke amhlabele yona ngazi. So luyayisho uthi funani mina. Funani bani? Mina. Kusho uzima ngithi. Uthi funani mina bese konke okunye kuzokulandela. Manje thina asifuni ukulandela isequence. Thina sifuna ukwenza izinto ngendlela yeinhliziyo zethu. So uma ufuna uzimo konke okunye okukufanele uzokulandela. Njengoba ngisho ukuthi uzothola umhawu uma wenzani ufuna yona inkosi kuqala ngoba yonke into esiyifunayo isenkosini. Nethi thina ufuna senzeni sifune yona uma yona iseqeleni kwethu yazi sesinegotiate kalula ngoba sinelungelo lokumbuza manje ukuthi uthe ngikumemile ngithi wenza njani uyayibona kodwa ke sisahambela kude naye ingake ezinye izinto sizozithatha ngemizwa sizithathele phezulu amen yazi mangipreparela lo suku ukukhuluma into ejwayelekile kodwa ngike ngithanda ukuthi inkulumo ngiyiqoqe ngoba mangiza la bengingazi ukuthi ngizothola ama-age gap ashiyana kangakanani. That's why ngicile kakhulu ukuthi hayi mangizobamba ngokwenkolo ngiphinde ngizwe nayo ngapho ngizo-accommodate wonke umuntu okhona. So angazi noma khona osalayo noma nihamba nami sihamba sonke. Shuthi masiphuma la namhlanje sonke siyobobo babaqotha ngithi. Ngiyabona. Sibuyele kuZaga. Ngiyophuma la seningibiza ngoZaga namhlanje. iZaga uchapter 29 ivesi ngo-19. Zithi kungcono ukuhlala ezweni lasehlane kunokuhlala nowesifazane oxabanayo nothethayo. Umfo kaMaduma ke ningamuzwa kabi hayi. Umfo kaMaduma kasho ukuthi nishiya amakhosikazeni. Nedwa umfo kaMaduma uyasho ukuthi ukuthula yabona indoda enokuthula i-creative. Indoda enganakuthula ayikhoni nokuthi izame okwebhizinisi izama ukutshintsha isimo sezimali bathe ifana nekamelo uhlale angithi inkinga uzithola emhlanje. Ngakho ke kubalekile ukuthi uma ukhetha kubhlungu ke ngoba angeke ubone before ukhetha. Sometimes ubona isikhathi sesihambile songaphakathi angithi. Kodwa yilapho ke la kufuna khona wenze njani? Uzama izindlela zokwenzani? Zokuthola usizo. Kodwa indoda enokuthula iba creative. Yingakho kuthiwa indoda enoma osupportive nonkosikazi ubuseke kabili ngoba labantu bayayikhulekela baphinde bayinika amandla yokubhekana nobunzima. Manje ke hey Nkosi yami makuthi vele ngale kamereni uvuka sikhuluma nasebusweni uzoguga masishane. Yebo. Intuthuko yomuzi wakho ihleli kulo nkosikazi omkhethile. Bengilalele i-radio einsukwini sithi esinye isikhulumi ubaba angaphuza utshwala. Mara umama makangaphuzi izingane zoziqeda zonke isikolo zonke ziye varsity ngoba umama usuke eqotho ene-vision for abantwana. Ithi kodwa ubaba ngisho engaphuzi uma kuphuza umama kuba nzima ngoba ubaba noma ezama ngoba inhliziyo kumama ingane azivamisile ukuba nekusasa eliqhakazile. Manje sibheke bo baba mangithi sibheke ngichaza ukuthi namadodana ninabashana bangawadinga lamazwi angabakha angenza impilo zabo zibe ngcono. Amen. Amen. Qhubeke futhi. Okay, lana ngicela
ukunikothela uGenesis chapter 2 uverse 23 la ithi khona kwakhishwa ubhambo rib ku-Adam ifakwa ku-Eva. Kuthiwa lapho kuthiwa u-24 wakhona uthi ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo, bayakuba munye, bahambaze bobabili u-Adam nomkakhe bengenamahloni. Indoda-ke la mangikhotha ivesi lokuqala la bathi khona u-Eva usuka ku-rib ka-Adam. Awukwazi ukuba ney'mfihlo ngomzimba wakho unkosikazi wakho. Yabona makuthiwa la kubuhlungu, angeke uzorejwa yimi emsebenzini, ngisebenza nawe mina ngizokubuza ukuthi sowenzani maye baba Mahlangu. Yebo, ufuna uzohlikihlwa uma. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi nibe open, nibe ne-communication. USayitsheni kodwa Sayitsheni wenza umzekelo wathi imoto kwesinye isikhathi yala ukukunikeza amandla okusebenza, but uma nizo-communicate-a, yabona enye into ehlupha kakhulu ngiseselapha. Thina bobaba njengoba sihlangene so siyahlangana sihlala u-5 hours kungabi khona nesisombululo esisodwa esivele naso kodwa siwu-50. Abomama abafani-ke nathi. Abomama baqala baba u-3 uyacala uyasho la athi Chomi yazi ngikutshele ngina nayo inkinga. Athi hayi ukhona umama uzibani, ukhona umama uzibani. Uyayibona? So nathi ngathi singaba naleso sibindi ngiyazi akukholula. Nami ngakhula kuthiwa indoda ayikhali. Kodwa hey ngiyabona ukuthi no kuyababa. Ngesinye isikhathi ufuna uphimise ukuze urelease lo laka lolanga phakathi kuwe. So engikushoyo ukuthi thina sifela kakhulu ngaphakathi. Azwani nokukhuluma ngoba esihlushwa lento yokuthemba. Uyayibona? Ngoba manje umngani wami wakaMahlangu, umngani wakhe wakaNdlovu. Mina ngizotshela yena atshele loya, indaba isindlulile kanjalo isihambile. Uyayibona? So la ngithi indoda nomkayo akufanele babe nezimfihlo ngomzimba wabo. Kuthiwa maningena emshadweni niyalingana u2. Asingathi u50-50, asithi nje kuyalingwana. Okusho kona ukuthi uma kunenkinga ngapha kungenzeka kunenye futhi inkinga ngapha ningakhona ukulekelana ngoba nilala ndawonye, nihlala ndawonye. Uyayibona? Benza umzekelo futhi baphinde bakhuluma ngokuthi who know angithi. Phela esikhathini esiningi lento kaNo ayicali namuhla. Yabo? Abobaba esikhathini esiningi abobaba futhi abakhulile, yabo? Angcono lamajongo ngoba sewabukela kakhulu ama-movie angithi wona aya-adjust. Inkonzo ngithi ministry-ke mina. Inkonzo awuyiqali sowusekhaya. Inkonzo uyiqala uphume ekhaya usaya emsebenzini. Uyambuza ulele njani? Uhamba uye emberegweni. Umbuzo usebenza njani? Kube namagama okumthambisa ozomtshela wona wenzela ukuthi alangazelele ukuthi wena ubuye ekhaya. Uyayibona? Mara wena uphumile ekseni, sazi noma emsebenzini ufikile, kuthiwe kunengozi yemoto lapha, sazi noma nawe ukhona kuleyo ngozi. Uyayibona leyo nto? Ntambama sazi ukuthi ushayisa u5 ubuya 11 and awubuzwa. Yabo? Ubaba awubuzwa. Yebo? Zonke lezo zinto zikhoza lezi zinto ekuthiwa ama-predicaments, inkinga zilandelana ngoba ukwenza kwakhe izinto shuthi nawe awunaqiniso. So kuleyo part i-emphasis yami or ukugcizelela ukuthi ungayiqali sowusekhaya, yiqala uphuma. Mama kaSpotshoza sengifikile emsebenzini. Uyazi nawe ikhuwa lifuna ifoni usebenze kahle. Phelile. Kusho okukhulu kuye lokho ngoba kuyakhombisa ukuthi uyamnakekela naye imizwa yakhe. Ngelunch uyahamba uyodla nethi u10 seconds nje. Mama kaSpotshoza, lesipinashi sakho namuhla ngathi upheke kamnandi ufakeni na? Athi ngoba sihlezi sinjena uyamthambisa. Abantu besifazane they are more emotional.
So if you cater for their emotions, yiko bakunikeza yonke into. Uyayibona? Uthi uswese kuthiwa awuhlangana naye namuhla useyamqabula khona into amtshele yona unuka kamnandi. Awungitshele nje babugcinile ukutshela uma uthi unuka kamnandi. And uyawathenga ama-perfume. Uyayibona? Kodwa nje unalento yokuthi kufunela kwazi ngoba athengwa uyena. So yilapho-ke kufuna sibe ne-creativity, sidile ngokomqondo nabo. Amen usekhona? Sambeni. Lana-ke ngicela ukufunda kwabaseKorinte bokuqala, uchapter 7 uverse 3. Ithi indoda ayinike umfazi okumfanele, nomfazi enze njalo endodeni. Umfazi kanamandla phezu kowakhe umzimba, kodwa yindoda enawo. Kanjalo nayo indoda ayinamandla phezu kowayo umzimba, kodwa umfazi onawo. Ningagodlelani, ukuze uSathane angayingeni ngokungazibambi kwenu. Yabona, ngicale ngeza nayo ngathi angithi ufuna uqala uphume naye ekuseni, ukhulume lamazwi ube right. Uyabona-ke eyokuthi namuhla nilime i-2 hectares umama akayisebenzi. Ya ubaba omncane washo njalo kimi wathi Maduma, ngathi baba, wathi yena makathi ukhathele ku-right, hayi wena. Ngithi ngani siyafana? Uthi anifani. Yena makathi ukhathele, ya khona usayitshela uzokulanda. Mara yena makabamba wena funa ube active. Uyayibona-ke? Lokho sekubuyela kuyo yonke into esiyenzayo, from ukudla esikudlayo. Asisajima, ngibona nami ngingumkhaba. Asisajima, and ukujima akusukuguga insimbi, akusukugijima. Ukuwalka, mawuye emall uhambe ngeenyawo, imithambo yomzimba ikhululeke, ujuluke. Zonke lezo zinto lezo zenza umehluko othize emzimbeni wakho. Kodwa la engiku-emphasize-ayo ukuthini? Ningagodlelani. Abobaba bangenqabi ngomzimba wabo. Babahambe Friday abuye Sunday. Makabuya Sunday ufuna lala imini yonke ngoba ukhathele, Monday ekuseni uye emsebenzini. Umama seyi-security lalapha endlini, ugade umuzi nabantwana. Uyayibona? So funa singagodlelani, sizinikele. Phela uma uthatha unkosikazi, yiko kuthiwa ushiya uyihlo nonyoko uyohlala naye nibamunye. Yingoba yini enibalulekile kunayo yonke into. Uyayibona? Seyenzeka-ke manje-ke ukuthi abantu benze ngathi umshado bantwana. Hayi bantwabami, yabo. Kanti abantwana beze emva komshado. Hayi thina siyahlupha-ke intsha yamanje ngoba simithisa kuqala sishade ngemuva. Mara kuthiwa uqala umshado kuze ingane. Okusho kona ukuthi i-context, into ebalulekile uwe nonkosikazi wakho. Amen usekhona?